Obadiah asifunde no verse 17 kuphela, and then ngizoyi-interpreta bese siyahamba. Namhlanje ngifuna ukugijima mfundisi, ngifuna ukuhlala nje ezwini nje. Sitholela abazalwane efulanga lendlela, kepha entabeni yaseSiyoni kuya kuba khona abasindayo, ibe ngcwele, nendlu yakwaJakobe iyakudla ifa layo. Ngicela usikhulekele. Liyaphila baba, linguqobo uNkulunkulu wethu ukhuluma nathi, lihlanzekile izwi lakho baba wethu namandla, silihlaleleke nasemini athu Davide njengenhluzela ilanga selela amanzi okuvula, thi kanjalo phefumulo wethu ekuseni ulambile womela izwi lakho. Khuluma nathi ke baba, sikhona ukukulalela nasemini ngelinamandla igama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Now ngesingisi ifundeka kanje ithi, and upon Mount Zion there shall be deliverance. Somebody say deliverance. And then mayiqhubeka ithi holiness. Kuzoqala deliverance before kuzoba khona holiness. Now men of God, uyabona kune order lapho. uNkulunkulu usitshela ukuthi ngaphandle kwe deliverance angeke kube khona holiness. Amen. Sometimes we expect abantu abangene bathwele izinto bangayanga through i-deliverance ukuthi baphile ubungcwele. So izwi lenkosi lesiconfirmela ukuthi angeke uphile ubungcwele ungathola nge-deliverance. Siyazwana ngithi? And then lithi deliverance, holiness, and then stages is 3. Lithi the house of Jacob. Mayikhuluma nge-house of Jacob, ikhuluma ngebandla, ikhuluma ngami nawe, yinto esentabeni yaseSiyoni. Praise the Lord. Lana sisentabeni yaseSiyoni, and asikwazi ukuba sentabeni yaseSiyoni singa experience deliverance. Asikwazi ukuba sentabeni yaseSiyoni singa experience i-holiness. Siphile njengabantu abasezweni kanti thina sisentabeni yaseSiyoni. But ngithanda le part le yes3, ngiyazi ukuthi nawe vele uzele yona. Lithi the house of Jacob will possess their possessions. Kusho ukuthi manje sowungena entweni zakho. Hallelujah. Uthola lezinto lezo ukade usikhulekela for iminyaka. But it's a process. Deliverance, holiness. Amen. Abanye abantu bakhala ukuthi God is not blessing them. But can I find the holiness kuwe na? Amen. Ngithi mangitshela abazalwane ngithi into engiyifundile ngihambe noNkulunkulu for more than 30 years. Ngihamba naye. Amen. Ngafunda ukuthi uNkulunkulu akafani ne-school principal. Akampromote, akamcondone umuntu. Mawufaila i-class, uJehova let you repeat that class. Uzolirepeata uzuphase straight. Akapromote izehluleko uJehova. Nikhona bazalwane? Ngiyangitshela abantu ngithi uNkulunkulu akasidli isinkwa esingavuthwanga. Yes, amen. Amen. Because you see, I'll tell you something about the anointing, men of God. The anointing is isebenza kanje. The anointing attracts. Amen. You cannot have the anointing unga attract lezinto ozifunayo. But into kumele uyazi before uNkulunkulu agcoba, uNkulunkulu uzokuprepare. Yes. Because the anointing izodonsa nalezinto izodonsa le moto uyifuna. Are you with me? Idonse the destiny oyifunayo. Idonse le ndlu uyikhulekelayo. But izodonsa nalabantu ongabafuni. Amen. Izodonsa nalabo, yabona nalabo bhuti laba bakuchamayo laba. Izobadonsa i-anointing. So manje akusasebenzi i-anointing lapho sokusebenza i-character. It's me. So uJoyce Meyer uke wathi God will never take you to a place where his anointing or where your character cannot, or where his anointing cannot keep you.
Yeah. Amen. The anointing idonsa abantu. But this man is anointed. Ngathi ngamlalela makakhuluma. Ngathi abantu bangamuzwa makakhuluma. Are you with me? But it is the character that will keep people. Yes. Amen. Because you can be anointed, but if you don't have the character, uzomosha la ebandleni. Amen. So there has to be a balance between the anointing and the character. Yes. Nikhona bazalwane. Somebody say, Lord, build my character. Build my character. Abanye benu nibanjwe i-character kuphela. Amen. So ufikile entweni zakho but uJehova makabheka i-character yakho. Izinto zakho mase sifikile wenza the very same things uNkulunkulu wazi kahle ukuthi akasifuni. Uhamba kule ndlela lezo wazi kahle ukuthi uJehova akakufuni kizo. Deliverance, holiness, and then you possess your possessions. Usazoyi-repeater le class. As long as ungakafuni ukuphenduka usazoyi-repeater le class. Uzosuhambe uthi uJehova une-problem kanti the problem ikuwe. Kunini ushintsha amabandla ilo mfundisi is not anointed. The problem is not the man of God, the problem is in you. Lento le ikuwe ungena kuleli bandla uyachitha. Uyakulela uyachitha. Abantu baphumile endlini kaNkulunkulu because of your lack of character. Mabahleba uyahleba. Nikhona bazalwane. Abantu bafile endlini kaNkulunkulu because of umlomo wakho. Because of inhliziyo yakho engazokwanga. Kunokuthi wakhe uphilise uyabulala. Amen. Ake nidlule ke lapha. I was laying a foundation. Praise the Lord. Ngifuna ukukhuluma kahle kahle ngento ebizwa ngokuthi is the power of the grave. Amen. Asifundeni masinyane bazalwane ngithe ngizoshesha. Amahubo chapter 49 verse 14 and 15. And then ngizokunikeza lezi zinto lezi bese siyagijima. Ngithe will be done. Let me keep in touch nefoni yami. Nesikhathi. Just to make sure ukuthi everything is done in time. Yes, Mahubo 49 verse 14 no 15. But ngihleli kakhulu lapha ku 15. Baqhutshelwa endaweni yabafileyo njengezimvu. Baqhutshelwa endaweni yabafileyo njengezimvu. Ukufa kuyakubalusa. Ukufa kuyakubalusa. Abaqotho babuse phezukwabo ngakusasa. Abaqotho babuse phezukwabo ngakusasa. Isimo sabo siqedwe yindawo yabafileyo. Ngifuna ukuthi ubambe la. Isimo sabo siqedwe indawo yabafileyo. Bathi ke asiye ku verse 15. Yapha uNkulunkulu uyakukhulula umphefumulo wami. uJehova okay mama akohlale phansi ngidile ngo verse 14 kancane. Verse 14 ukhuluma ngabantu abacontrolwa yipower of the grave. Khona abantu ithemba labo elisemathuneni. Khona abantu ithemba labo elingekho kuJehova uNkulunkulu owanqoba ithuna kodwa baba nenkinga babheke ethuneni. Khona abantu abacabanga ukuthi impendulo zabo sisethuneni kodwa lethuna lelo mangakhuluma ngalo even today labantu abangcwaba basesekhona. There's one grave that I know that is empty. Jesus. Thuna lika Jesu. Elithi izwi lenkosi isithuna lahluleka ukumgcina walikhahlela ithuna. He came out of the grave. Jesus. Hallelujah. Umartha, Mary Magdalene. Yes, Jesus. No Salome bathe babahamba bayomfuna bathola ingilozi seyigicize itshe. Nikhona bazalwane. The tomb was empty. Jesus. Bafika yababuza ingilozi yathi nifunani? Bathi sifuna uJesu. Wathi nimfunani? Ophilayo. Obafileyo.
Hallelujah. Nimfunani? Nimfunelani? Hey, Jesus. Why ufuna ukuphila? Hayi come on bazalwane. Hey, come on. Uyahamba uye enyangeni mawufika lapha ikhuluma ngabantu abafile. Nikhona bazalwane ikhipha imithi ezihlahla ezifile. Ikhipha ikhumba zeinyoka ezifile. Ikhipha ikhumba namafutha weyilwane ezifile. But when uyofuna ukuphila lapho Hallelujah. unenkinga. Elika Jesu nemthi. Bathole ingilosi. Lithi bebaxakekile bangazi ukuthi who's going to roll it. Come on bazalwane. Jesus. The tomb for us. The stone for us. Yes, Jesus. Kodwa mabafika lapha bathola ukuthi already the stone has been removed and the power of death has been destroyed. Kungabe umunye umhlabeni lathi thuna selinqotshiwe. Bathi uJesu wabuyaphila. Hallelujah. Ungakuthola nawe lokuphila. Kutholakala mahala lokuphila. Yes, Jesus. Amen. Hallelujah. Khona abantu abayemathuneni. Namhlanje kuseni ngibabonile on my way to the church. Baphetha amaharafu. Bayoguqa emathuneni. Nikhona bazalwane. Bayobika inkinga zabo emathuneni. Bayokhuluma ngama disappointments abo emathuneni. Abayocela usizo kubantu abahluleke ukusiza basaphila. Bayofuna impendulo kubantu abahluleke ukuphendula basaphila. Bayofuna usizo kubantu abahluleke ukusiza basaphila. Nikhona bazalwane mabafika lapha nasekhaya beyenziwa lento nami ngihamba nomkhulu masifika paka imoto stop amatshe lapha ngifike ngikhafula lathi likhafulele utshela inhlanhla kanti benga-understand ukuthi ngokwenza kanje themba lami likwafa kulabo abafileyo lisekufeni lisethuneni lisentweni enganamandla ukumsiza. Nikhona bazalwane. Ngifuna izinto ebuhlungu engayidiscover sengisindisiwe ukuthi ngenkathi ngangiye emathuneni ngikhafulela lelitshe ngithi mkhulu ngithi gogo ngicela ukuphasa ngangithatha imfundo yami ngiyinikela esandleni salamadimoni. Nikhona bazalwane ukuthi nanoma sowuphasile soyiphasile imatric ubuye university bese le demon liyabuya lithi ngiyayibusa le ngiyawubusa lo mshado ngiyalibusa le business ngoba sangena kuma covenants sangena kuma dedications ngoba sikhuliswa abantu abanganalwazi. Hallelujah. Abanye benu wawungathola abantwana wathathwa wamukisa ethuneni likagogo waguqiswa njengami wathi mawubuye ethuneni wamthola umntwana. Lo mntwana namhlanje uphenduka unyawo. Lo mntwana namhlanje ukhulela ejele uyifa lejele ngoba uwona ama spirits wamnikela. Abanye benu wamthatha lo mntwana. Praise the Lord. Wathi ngimnikela kini. Ngiyamnikela kini lo mntwana. Bayamona. Angacithi. Nikhona bazalwane. Hallelujah. Oh, hallelujah. Theka imoto Oh, Jesus. iyethuneni. Yo dedicate. Nikhona bazalwane. Angikhuluma nawe ngisho wena. Wenza ngathi kini beningayenzi. Yingani kini benihlaba inkukhu phansi kwalesa sihlahla lesi. Lesihlahla besihlolisha wonke umuntu in the family. Kwenziwa umqombothi bese kubizwa abafileyo. Jesus.
sithi sicela ama-solutions naba bantwana abasebenzi, naba bantwana abahlala emishadweni, aba bantwana bayabuya emishadweni kanti besizibopha namhlanje impilo sethu siboshiwe. Sasamarize khuluma ngama-dedications, cela uyibambe lento. Khumbula ngomunye unyaka umntanami wakhala ubusuku bonke, uDumelo udlala i-keyboard namhlanje, and my wife said, baba ngicela umkhulekele. Ngamkhulekela umntwana, ngamkhulekela. Abantwana bami abayazi inyanga, abakaze bayiswe enyangeni. Wavela umama wase next door wathi, Thando, ngiyazi niyakholwa, ngoba ukholwa kwakho kumele kuzanyazanyiswe. Mawukholwa kwempela bazovela bathi abheka ngamanye amehlo, amaphi lawo mehlo kumele ubheke ngawo. Wathi, Thando, ngiyazi niyakholwa, kodwa lo mntwana lo uzohamba lo. Wathi lo mama, phela bomama laba nawe ukholwa kwabo uyantengantenga. Wathi baba bathi uyamuzwa lo mama ukuthi uthini? Ngathi sithando sami, there is nothing usathana angasenzela yona if uNkulunkulu angeke asenzele yona. Makumele uNkulunkulu amthathe akamthathi, but sengikhulekile ngamthatha umntwana ngambeka la, ngakhuleka ngeholy anger. Uyayazi holy anger? Ngathi in the name of Jesus, Satan owami lo mntwana, and I've made a vow to the God of heaven. Mina baba bantwana ngibakhulekela abasesesiswini, ngibadedicate abasesesiswini. Ngithi baba ibakho la, bagcwalise ngomoya. Ikhona bakhona uJesu wagcwalisa ngomoya from the womb. Nikhona bazalwane? Hayi phela njalo uJohane, wagcwaliswa uJohn ngomoya kaNkulunkulu asesesiswini. Lithi izwi lenkosi ukuhlangana kaMary ahlangana noElizabeth ngoba baconnecte ngento efanayo. Wakhahlela umntwana, wakhahlela umntwana ngoba hlangane nohlobo lwakhe. Yes, Lord. Wena wakho umntwana umbukisa kuleyo mama wenyoni, kwakumele ngimbukise kumama wenyoni. Athi mangicela ukukhuleka umntwana wathula. Abantwana bami namhlanje they are successful. Yes, Lord. Ngoba ngabanikela kuNkulunkulu wempumelelo. Lithi izwi lenkosi, prosperity does not come from the east or from the west, but it comes from the Lord. Mawungakaphumeleli isikhathi sakho siyeza, linda. Kungakho izwi lenkosi lithi those who wait upon the Lord, those that wait upon the Lord, there's a time of waiting. There are times when you pray and kube ngathi uNkulunkulu uthulile, kube ngathi akuzwa. The devil is only trying to discourage you, but you press on. Your time is coming. Press on. Qhubeka wena nokugwedla. Ugwedle uyibona imimoya, uyigwedle bakushiya abantu, ugwedle bakuhleba abantu. Wena ugwedle uthi ngiyamazi umhlengi wami, njengoJob uthi ngiyamazi. Ugwedle noma sokungasena kuhle endlini, sonke sibuya lapho. Ucabanga ukuthi lo gcoba selithethe kuphi? Ngizobashumayisa kanjani, ngiyabaqinisa kanjani abantu ababulawa indlala? Mina ngelila ngavala umnyango ngathi Jehova mangabe mele ngife ngibulawa indlala ngizofela la. Into engiyenza ukuphuma ngiyocela ukudla. Ngaguqa phansi ngathandaza. uNkulunkulu wathumela umuntu wakokoda wangithatha wangithengela igrocery. Amen. Those that wait upon the Lord bayakuba njengentaba yaseSiyoni engena kuzanyazanyiswa. Those that wait upon the Lord, you don't know awuthi mawulindile waiting upon the Lord bese uyahamba uyofuna ama boyfriend
Hey, Jesus. Ligeza the devil a legal ground. Azokumangalela ngayo. Okay. Hayi ukumangaleza. Abakholwa. Hallelujah. Hayi amen. Amen. Hallelujah. Sengicedile. Bengikhuluma ngama dedications. Amen. Mangabe uke wathatha imoto wayimusa ethuneni usenkingeni. Mangabe uye waguqa njengami wakhuluma ethuneni usenkingeni. Mangabe uhambe nesidumbu somuntu ofile wathi ubeyihloze elihle ungasifulatheli la ekhaya ubuye uzohlola abantwana usenkingeni. That's the power of the grave. Lithi iBhayibheli ithuna liyela consume ubuhle babo. Yebo. Ngokumele ngabe ukude wena ubanjwe amandla wethuna. Lama spirits wale emathuneni akuzama ukutshele ukuthi ubona ngani wena uhleli wena uphupha abantu abafile. Hey, Lucia. Awufi kodwa, but you see them in your dreams because you have a covenant now. Hey, Nkosi. Hey, so Namhlanje uzokhulula. Ngegama likaJesu. That's why ngifuna ukusheshe ngicede. Ngegama elinamandla. Bongaza ngithi cha nami siyenzile. Bothola sisurround inkukhu, uyabona inkukhu. Inkukhu inenhloko encane. Hey, Nkosi yami. Siguqile namakhehla, impuku. Sitshela inkukhu inkinga zethu. Ilokuthi kokokokoko sithi hey sinenkinga la ekhaya. Solve le inkinga. Awu Jesu abantu bamaya. Sichithe igazi. Singa understand ukuthi iBhayibheli lithi igazi lika Abel lathi malichitheke emhlabathini lakhuluma. Khona abantu okhuluma igazi. Lithi ushada kanjani ngoba la kushadwa na. Hey, Jesu. Phumelela kanjani ngoba kuphunyelelwa la. Hey, yes. Ufundisa kanjani lo? Uqala kanjani ministry ngoba la ayenziwa lento. Hey, so Jesu. Senza ama covenants. Sichithe igazi, sichithe igazi lembuzi. Hey, Nkosi. Khona nalento ekuthiwa collective slavery. Singapheleli lapho, collective bondage. Umakhelwana azanibize athi bomakhi nginetiyanyana. Yeah. Gijima usindisiwe. Hey, yetiye. Uyetiyeni. Hey, Jesu. Ngongcwele. Bese lethizwe lenkosi uhla kanjani? Ethempelini lika Jehova nasethempelini lamadimoni. Kanjani etafuleni lamadimoni? Hayi. Hlangana kanjani? Njani? Hey, uhlanganyela kanjani? Silekelele Nkosi. Silekelele. Amen. Hayi. Mina ilento ngishumayela deliverance. And uNkulunkulu uthe khuluma lento lezi. Yes. Ubabo bathi babonisa ukuthi why bangaphumeleli sebasendlini yabo. Yeah. Khona manje ushawa umunye umoya we discouragement. Ungaphuma la ugcwele amandla. One word from the devil. Khohle nokuthi ubuye enkonzweni. Yes. Ube nevikele yazi elimuncu the whole week. Hlule ukuthandaza. Hlule ukufundisa lenkosi. Hlule ukufasta. Ilama dedications la. Mina ubuyelele. Khona ama demon athi hayi la ekhaya la kuthandazwa la. Akufastwa la. Emfundisi ngiyazama. Ngithi asingene for 6 hours. 6 uzophuma 6 to 6 uthanga ngo 3 high blood. High blood. Wewe uyahlala wena mfundisi. Bese maphilisi wami ngwenzani? Dedications. And uyibheke lento lokuthi it's generational. Yes. Bes le cancer yabulala ugogo. Yeah. Ibulala umamakho. Ikuwe manje. Seyidlule nasebantwaneni bakho. Elizohlala. Hayi. Jesu. Yangena that day uyethuneni. Lihlabile lapha ethuneni. Abanye benu baze bakunikeze lento ekuthiwa isiphandla. Bakufaka isiphandla. Elujehova uthe nqobani nibuze. Phezu kwayo yonke into engiyidalile. Hey, Jesus. Wena uyahamba uyofuna isolution. Protectwa yinkukhu wena.
protectwa imbuzi lezo Jehova tenqoba usibuze phezukwazo anazini ukuthi ningonkulunkulu wena lento leseyinkulunkulu wakho anoma ungangibheka kabi sekukhulumile njengoba ngithi vele ngiyazi ukuthi ngeke usho ukuthi amen wena amen njele thi noma ungasho amen omncane mara usalayo utshelile umfundisi amen bazalwane asifunde leli landelayo mama ukuze sizokhava wonke lamavesi uJehova nginikeze wona bese siyakhuleka ngoba ngingaqedi ngisaya kuLazaro owalandwe ethuneni ana 4 days man of God wathi uJesu makakhuluma waprotesta umnakwabo wathi sekana 4 days sekayanuka nokunuka khona abantu abanukayo la banuka bahamba ba ala la mashakaraba erebesita la maika khona abantu la ama-business wabayanuka cabanga ukuthi waye abantu bandlula product yakho i-right but liyanuka i-business awuliswa nephunga but abantu liyabanukela ngoba kunento zakhe ezigutshelwe ethuneni the power of the grave asifunda verse 15 ngathi singayifunda nange-English ngicela mawucede omunye asifundele yona nge-English kepha uNkulunkulu uyakukhulula umphefumulo wami esandleni sendawo yabafileyo ngokuba uyakungamukela. Yes, asifundeni anifundanga nongana anikwazi ukufunda i-English nonke. But God will redeem my life from the grave. He will surely. God will redeem my life from the grave. Khona le version engiyifuna ethi the power of the grave. Cela ungifunele that version. Jesus. Asisheshiseni bazalwane. Jesus. Asinayo. God will redeem my soul from the power of the grave. Amen. So that's the promise. Somebody say the promise. Uthejisi. Yes, Lord. Ukuthi God will redeem you. Yes, Jesus. Uyahlenga. Uyakuhlenga uNkulunkulu from the power of the grave. Ngicela ukuthi bazalwane before ngokutshela ukuthi yini into enze ukuthi ngideliver lo mlayezo lo. Kanti bengifuna ukukhuluma ngama-water spirits. Ngizokhuluma ngawo ama-water spirits. Ngifuna ukukhuluma nalabantu laba abadedicate kumandawo namazunza. Yes. And ngifuna ukwadolora yo amandawo namanzunza ngalelo la. Praise the Lord. Nyeza yini. Njalo makithi uyezwa umfundisi. Amandawo angihluphe too much. Ekhaya mina ngikhuluma ngama experiences wami. Abafundisi bonke mabangase abafundisi yinyanga. But inkinga yabo abafundisi abangasindiswanga. So ngelinye ilanga bengikhuluma ngama-water spirits and idemon la manifesta lathi ya wena musubuya kithi wena ukhuluma nokuya kithi wena ngathi shut up in the name of Jesus. I'm delivered. Amen. Now I belong to Jesus. Yes, Lord. And ngizosiza abantu abahlupheke njengami. Yes. Praise the Lord. Namhlanje asiwayekeni amandawo ngoba angeke sikhulume namhlanje sikhuluma ngethuba. So nayo ipromise ne God will redeem you from the power of the grave. Semukunikile. Okay. Ngena ku 21 days fasting. I'm praying. Into zama zihambi kahle.
And then umoya kaNkulunkulu, when I was in 21 days ngikhona abazalwane engikhuleka nabo, ungibonisa something eyenziwa ugogo wami beka umundawo. Ngicela ukukhuluma. Kuba ubuwa. Mina when I was born, umama wangithola mncane. Wangithola, I think she was 14 or 15. Wangithola a teenager. So mawukhuluma ngepain, I can relate. Ngiyayazi pain. Khulisa umuntu ongana experience whatsoever. So i-problem yokukhuliswa umthakathi. Umthakathi uyazi ukuthi lento kuthiwa yi-placenta. Yazi i-placenta ingasetshenziswa. Uke wayibona ukuthi kuma family bayifuna kanjani i-placenta. Bazotshela ukuthi makoti mayiwoma la mayiwa uyilethela kini. Awubuzi nokuthi niyisaphi. Can I prophesy? Amen. Number 2, bafuna inwele zokuqala zomntwana. Mabaqeda bahambe baye ku crossroad lapho kuhlangana khona indlela. Bathatha umhlabathi, bathatha utshani, bahlanganise lezinto. Hayi man, ngicela ukukhuluma bazalwa. Ubanjwe yizo lezo zinto wena. Wena ubanjwe ingaba yakho. Abanye bayingcwabe esibayeni. Amen. Phela ngifundisiwe ngalezi zinto. Ezinye ngizifundiswa umoya engcwele. Amen. Afuna inwele ezokuqala. Tshela I was next. Na 14, 15 years. Bona seba deep kuma covenants. Kuma altar lawa ku family, but deep. The powers of the grave. La baba abalele. Yazi mina abantu abaphansi, yazi why ngabathandi. Bangenzela into eziphansi. Angimangali vele baba abaphansi. Until ngihlangana nabaphezulu. Praise the Lord. Manje ngihamba nabaphezulu. uNkulunkulu engimkhonzayo lithi izwi lenkosi wabatshela ukuthi hambani eJerusalem niyolinda. Lithi after iPentecost wavela, he appeared to them. Wathi madoda aseGalile, why niqolezele? Oh, it's an angel after sekakhuphukile. iBhayibheli lithi wakhuphuka wayezulwini bambhekile. Le ngilosi mayivele yathi this same Jesus, lendlela enibona khuphuka ngayo uzobuya ngayo. But waphuma ethuneni wakhuphuka. So ayikho into enhlanganisa nabaphansi. Amen. Hallelujah. So wena zama ukusebenzisa abaphansi ukulwa nami. Amen. Okay. Sizwile ke ukuthi God will redeem. Somebody say God will redeem me. God will redeem me. Will redeem my soul from the power of the grave. And then there's a prophecy. Number 1 is the promise. And then there's a prophecy. Itini prophecy ngetuna. According to Ezekiel 37 verse 12. Asifundeni sisheshe asikijimeni bazalwane. 37 verse 12. Asifundeni le prophecy. Ngalokho prophetha uthi kubo, isho kanje inkosi uJehova ithi, pheka ngiyakuvula. Repeat. Yes. Ngalokho prophetha uthi kubo, isho kanje ijo uJehova, inkosi uJehova ithi, pheka ngiyakuvula amathuna enu. Uyovula ini? Amathuna wabobani? Angithi baba wavalile uthi uJehova uzowavula. That's the prophecy. And uthi makaqeda ukuwavula uthi abantu bami bazobuyela endaweni yakho. Yes, Jesus. Wena uyabuyela kule mpilo yakho. Leyo dalele yona leyabafungile ukuthi ngeke uyiphile, uyabuyela kiyo. Jesus. Hallelujah. Lelo abenza lama covenants.
bakubizela kulama altara, bakukhulisa kulama altara, bazama ukuvimba icebo likaJehova ngempilo yakho. But uJehova uthi mase bakwenzile lokho, profeta. Jesus. Awuceda ukuprofeta amathuna yovulela. Uthi ngizowavula mina. Ende mangivavula nizophuma. Nizophuma. Ziyophuma into zakho. Ziyophuma into zakho. Bese ubuyela endaweni yakho. Ubuyela ku ministry yakho. Ubuyela imalini zakho. Ubuyela kule health yakho. Njengoba ufungile bacabanga ukuthi uzobulawa icancer. You will not die, but you will live. Ngoba lento le bayenze emathuneni. Bayenze emathuneni. Lento ukuthi sona sophila ngamapilisi. Bayenze emathuneni is the power of death. But God will redeem my soul from the power of the death. The power of the grave. Now I stand as a prophet of God. In the name of Jesus. I connect with the frequencies of the Spirit of God. I command wonke ama spirits abuye emathuneni akulandele kule ndawo, akulandele kule altar ukuthi angeke aphume kule altar. If I be a man of God, if I be a man of God, and yes I am, I prophesy ngegama lika Jesu waseNazaretha ukuthi alabashaka erebesita labayanda, whatever that they have buried eyakho yaphuma manje thuneni. Ngisakutshela nge-21 days, during 21 days uNkulunkulu umbonisa akufi umama mndekamncane. Ngisakutshela leso story. Fika umuntu othatha ithombe, umama ungithatha isithombe, lo muntu lo hayi ukhipha lesa sithombe, ushaya umama wami ngomuthi ukuthi akhohlwe lesa sithombe. Thatha lesithombe usivalela phakathi kwebhodlela, uyosingcwaba nakuhlangana khona indlela. Ungcwaba neball pen, because uyazi ukuthi one of the things uNkulunkulu angibizele zona is to be a scribal prophet. uJehova wathi ngifuna ubhala incwadi ngalezi zinto, fundisa ibandla lami. Wangcwaba iball pen, angazi ukuthi yini yakhe bayingcwabile. Namhlanje kunamagawu aphumayo angcwatshwe emathuneni, kunamaringa. Angels of the Lord. Uyamangala usabana nesikolo, sabe isikolo ngathi kubulawa abantu esikolweni. Kunale ncwadi encwatshiwe. Khona le ncwadi leya yakulahlekela usesesikolweni. Khona le ball pen eyakulahlekela usesesikolweni. Awazi ukuthi kuphi. It's buried. But it's coming out namhlanje. That's the power of the grave. Ngakhulekela omunye umfana, umoya ingcolo uthe ngingasakhuluma amagama wabantu epulpit. Lo mfana lo yazi umfundisi bekagcoka ngathi uyahlanya, bekasebandleni lami. Ahamba ukudestroy amabandla manje wezebandleni. Wangithola ngisemandleni. Agcoka ngathi uyahlanya, uyabeka ibhruku la. Amen. Siyahleba ngithi. Manje uyoshumayela bekathatha impilo kanje. Mina angithi yazi sesinama protocols emabandleni. Bekathatha iBhayibheli lama yolibukisele. But bekaliphaphata. Wengcwele wathi mbeka izandla. Ngambeka izandla wathi phansi. Wakhuluma amademoni. Wathi sibuye eMarikana. Ngithe wena athi ayaksulo umuntu. Singilo umuntu. Lo muntu umbona nje ingqondo yakhe siyithethe, awumboni uyahlanya. Walahlekelwa incwadi esikolweni. Ngatshela umama wami ukuthi kunomuntu ohlakaniphile esikolweni. Wathi ngiphathele incwadi yakhe. Thatha incwadi zabantwana bakho and pray for them. Abantwana bakho baba esikolweni bathathu babeke la. Before bamukise crash bathathu babeke la. Uthi ngegama lika Jesu. Ninzale khethekile. Are you with me? When you bathathu bafaka
uyobafaka ecrash nabantwana babathakathi. Umntwana ubuya akasazazi indaba zakhe. It's a battleground. Noma uya emsebenzini pray. Kuyalwiwa lapha emsebenzini. Life is a war. Kungako izwi Nkosi lithi kokugcina qinani enkosini. Nasemandleni ayo amakhulu. Bese lithi izwi leNkosi maqhuba lithi ngoba asibambananga nenyama negazi. Wena ubhizi ubheka abantu abakuzondayo abazonda wena. Hallelujah. Funeka lento engaphakathi kuwe. Yes, Jesus. Hey, boss. Banomona ngalomshado wakho. Banemona ngale business lakho. Kulwiwa nedestiny yakho. Kulwiwa nestar sakho. Kulwiwa neglory yakho. Kulwiwa nama finances akho. It's not about you. Sibambananga nenyama negazi. That's why kumele abantu bathethelele udlule kibo. Oh, yes. Ubheke the spirit behind. Yes, Jesus. Hallelujah. Bheka the spirit behind. Zokhona ukubathethelela abantu. Ngithanda ele English lithi for we wrestle not. Yes. Uyayazi wrestling? Yes. Uyamazi uRey Mysterio? Kuyambona makashaya 619. Shaya giant. Uyamazi uBatista? Kuyabukela labo bantu. Lapho kushaya indoda lapha. Yeah, mara bayamchaza labantu labo. Womthola noma sebamshayila phelelwe amandla. Wathi 1 2 babathi 3 avuke. Qalele phansi ubone naqasuka athi kanjani. Ngoba ngisengithi ngimcedile. Na usathani kumele wenze kanjani. Wena uya discourageka wena. Uzinikele. Nikele ngedestiny yakho. We wrestle not against flesh and blood. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Akakanoit athu David he teaches my fingers to war. Yes. He teaches my fingers. Yes, Jesus. Hallelujah. Athu Pastor Paula, even though we walk in the flesh, ati the weapons of our warfare are not carnal. When you begin to say they are not carnal. Do you even know the weapons? Jesu esezwile lokho wathi. uJesu sekezwile lokho wathi. Lokhu kula akusikho okokufa. Leso simo ubhekene naso angeke ufele kiso. Yes, Jesus. I prophesy. Igama lika Jesu. Lokho kuhlupheka ngeke ufele lapho. Nikhona bazalwane? Le separation ngeke iphele ngedivorce. Sizolwela umshado wakho. Jehova kezange iphutha makakuhlanganisa nalomuntu akuhlanganisela. Praise the Lord. Ngeke iphele ngokufa lento. Ube sibone? Kodwa Verse 5. cha uqedelele. Okay. Kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngayo. So sometimes you must begana nama trials. Somebody say trials. And temptations. Sometimes begana ne pain. Begana nama tribulations. It is to the glory of God. Nikhona bazalwane. I'm telling you. Yes, Lord. And the more anointed you are, the more people will hate you. Yes. Amen. Umuntu anointed abamfuna abantu. Hey, Jesus. Nikhona bazalwane. Why are anointed? Mawuhlakaniphe kakhulu emsebenzini abakufuni. Abomakhelwane, abantwana bakho mabatleva. Bayazi ukuthi abantwana laba bazokhipha ehlazweni. And uJehova khona abanye abantu angeke ababusise in their lifetime, but uzosebenzisa abantwana babo to bless them. Yes. Amen. So bayazi what these children are carrying. Yes. That's why they are attacks. Amen. So ayiphela
ngokufa, but it is to the glory of God. Jesus. Asabe ke mama. 5. Ngepha uJesu wayebathanda oMartha nodadewabo. And wayebathanda, nawe uyakuthanda ne. But iBhayibheli lithi noma bekabathanda, wahlala 4 days. Amen. 4 days. Now, can I give you a revelation ukuthi bokwenzakalani la? Mawuyela naye emuva ne. It is the same Mary owa-anointa uJesu ngamafutha adurayo, expensive alabaster. You remember? Ukuthi abantu bathi mabangena lapha they smelled the perfume. Even after 4 days, mebathi mabangena bezwe i-perfume. So uJesu bekazama ukubalance izinto. Perfume yayidura yalasta for 4 days. So makafile uLazarus kwakumele anuke naye. For 4 days. Yes, Jesus. uJesu utshela ukuthi I will match your offering. Hey. Okay. Hey. Amen. Amen. Hayi asambeni. Okay, uyafa ke uLazarus. To cut the matters short. Nokuzwa abantu basho njalo. Yeah. Praise the Lord. Ngoba ke masizohlala la kiyo la sizoba ne problem. But asambeni siye lapha ku verse 38 ngoba ngifuna ukuvala. Bese ngikhulekela abantu. Ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lalingumhulu. Wafika kuphi bazalwane? Ethuneni. Wafika kuphi? Ethuneni. Yes. Lalingumhume. Yes. Kwakukhona itshe phezukwawo. Wakhona benze sure ukuthi noma ngavuka kaphuma ethuneni. Hey Nkosi. Praise the Lord. Hallelujah. Babeke netshe. Yes, Jesus. Read mama. Wathi uJesu susani itshe. uJesu akafuna ukwazi Hey. ukuthi izinto zakho bazibeke for how long ethuneni. Amen. Makafika akakhulumi nalabantu. Unamandla wokukhuluma nethuna. Amen. Akhulume nokufa. Yes, Lord. Because khona lephezulu utshilalo uthi I am the resurrection and the life. Jesus. Khona amandla abizwa ukuthi is the power of resurrection. Resurrection power. Hallelujah. Ngiyawadedela lamandla Ngosuku. wafika kuEventiko sekafile. Yeah. Amen. Wafika nakuThalitha Yes, Jesus. Hallelujah. sekafile. Yes. Wafika Hallelujah. another woman okuthiwa uDorcas. Amen. Nikhona bazalwane Amen. wafa iminikelo yakhe yasala imkhulumela. Yebo. Wafika lamandla we-resurrection. Amen. Amen. Ayafika noma sewuna 4 days Yebo. noma sewuna 40 years. Yes, Jesus. Wena abantu bayakuhleka sebaze bakubiza ngesimo sakho. Yebo. Bakubizwa kalefitwa. Enkosi. Hallelujah. Bayakwazi ukuthi una 20 years ungasebenzi. Una 15 years ungasebenzi. Wonke umuntu wakini akafundanga. Akekho umuntu kini wa drive imoto. But uyafika uJesu noma sekunjani. Hey, Jesus. Fikile namhlanje. Jesus. Yafika ibhoza. Hallelujah. Amen. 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 Wathi nimbekephi? Hallelujah. Hey. Nimbekephi? Khona abantu namhlanje bayahamba kodwa bafile. uJesu yabuza ukuthi nimbekephi? Yes, Jesus. Khona abantu uJesu abuzayo ukuthi nithi uyagula uhamba bo doctor nimbekephi? Enkosi. Wabamnikeza amaphilisi akaphindi. Wabamnikeza medication oba worse. Nimbekephi? Siya kule ndumbe bambeke kiyo. Yes, Jesus. Siya kule thuna abamgubhele kiyo. Yebo. Siyilanda nale moto. Hallelujah. Le ikhiya zemoto le passport. Amen. Siyilanda. Hallelujah. uJesu uthi nimbekephi? Enkosi. Khuluma nabathakathi baseThwathu, Yes, Jesus. base-Davidton, base-Benoni, base-South Africa, and even outside the border. Uthi nimbekephi? Hey.
Mbekephi Hey, Jesus. babekwa abantu Yeah. hayi ukuthi bayathanda ukuba lapha abantwana bakhe abasenzi njengoba ngekho lapha but uJesu namhlanje uyabuza nimbekephi Hey. Hallelujah. nimbekephi Yes. Ah. Alabasa. nimbekephi Abantwana bethu. bantwana bethu siyabalanda siyababuza abathakathi bakule ndawo ukuthi nibabekephi Jesus. babekephi amabhizinisi wethu niwabekephi niwabekephi Hallelujah. mbona imoto eziyithula Hallelujah. ngifuna ukwazi ukuthi lezi ezinye lezi abathakathi bazibekephi Hallelujah. bona bosisa abanganamaringi la kodwa bahle funa ukubuza ukuthi amaringi wabo niwabekephi niwabekephi Hey. Hey. Alabasa. the devil is a liar hallelujah hlekisile ngempilo zethu but ngibona ingilosi imelana Yes. ithi nilibekephi lebandla Hey. he delayed for 4 days ngoba funa ukudila nespirit delay Yes. because ngishilo last ngathi ngilibona liwa lamabondawa lichubeka lebandla liya le ngibona ama gates avuleka abantu beza man of God baboshe amaketanga labantu maketanga wealcohol amaketanga wama drugs amaketanga wamadlozi uJesu yabuza ukuthi nibabekephi babekephi bona bonyawo bayakhululeka bona abantu bayashada bona abantu bayekela imisebenzi baqala ama-business ngoba ufikile namhlanje thini babekephi ufuna ukwazi ukuthi how many days angifuna ukwazi nokuthi nithi sebayanuka selibabiza ngalawo magama babekephi God has delivered us amathuna ayavuleka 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 praise the Lord qhubeka mama ufunde ngakho-ke ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lalingumhume kwakukhona itshe phezu kwawo wathi uJesu susani itshe susani itshe haleluya yes uMartha udade wabo wofileyo wathi kuye Nkosi usenuka ngokuba sezizini you see ngitshelile ngathi khona lento le ebathi yi-dominion Yes, Lord. over space and time that's another anointing uNkulunkulu azokunikeza yona Hey, boss. praise the Lord Hallelujah. ngibona that anointing phezu kwakho mama Mthelezi I see that anointing Hey, boss. doesn't matter ukuthi it's how many days Yes, Lord. ukuthi sebathi sekayanuka Hey, boss. ufuna ukuziveza ukuthi okungenzeki ebantwini kuye kuyenzeka hleli ngamabomu ukuthi ngifuna ukuvela sekaneyimpethu Hey. Hallelujah. inyama seziwa Yes, Jesus. ziziwela bathi kuphelile sinathemba avele njengethemba lamathemba qonde ethuneni ngwenyama yomndeni kaJuda iyaphohla ibheke ethuneni nimbekephi nimbekephi ngimfele nimbekephi Jesus. wayengekhona ngimfuna khona wayengenzile into engimbizele yona nimbekephi uyaphohla ubheke ethuneni Yes, Jesus. nimbekephi Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. asifunde sibale
uJesu wathi kuyo, angisho yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Uzobona inkazimulo. Yes, Lord. Kufuneka abantu abakholwayo today. Sele nga 1 minute. Cale ngokota 12. Skota to 1. Hallelujah. Sifunda verse 40. Yes. Sisiya ku-41. Balisusa ke ilitshe. Yebo, Jesu waphakamisa amehlo. uJesu waphakamisa amehlo. Wathi Baba ngiyabonga. Wathi baba cabanga sekayabonga. Yes, Jesus. Yazini ngifuna ukuyivala for the sake of time. Hallelujah. Usafile lo muntu kodwa uyabonga. Jesus. Sanuka lo muntu kodwa uyabonga. Wena inkinga yakho ubongi. Uyacomplain uma ubhekene nezimo. Uyahlubuka uma ubhekene nezimo. Kanti kumele uqinise. Athi ngibonga ukuthi uyangizwa. Futhi ungizwa njalo. Wena ucabanga ukuthi akasakuzwa uma uthandaza. That's why so stop enokuthandaza. Stop enokufasta. Hallelujah. Cabanga ukuthi akakuzwa. Uthi ngiyakuzwa. Ngiyazi ukuthi uyangizwa. Ngiyabonga. Uthi ngenxa yalaba ngoba ngiyabazi ukuthi laba bakhona. Enza isimangaliso to you. Yes, Lord. Do a miracle. Mighty Jesus. Uthini mama? Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo. Yes. Kodwa ngenxa yesiqubu Ngenxa yalabantu abagcwele la. Jesus. Ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Yes. Jesus. Baba, cela wenze deliverance namhlanje. Ndarabasatha. Ukuze bazi ukuthi ungithumile. Oh, hallelujah. Jehovah, 9 months ngihleli in my mother's womb. Ngihlalele ukuzokhulula labantu. Uyakhumbula utheni kimi? Uthe uzobonakala everywhere la ngiyoshumela khona. Ngicela uvele. No matter that voice eyakhuluma ethuneni lika Lazaro, mayikhuluma esimeni sakho today. You're coming out of that situation. Izowadress ithuna now. Funda verse 44. Waphuma ofileyo eboshwe. Ayasibuyele ngoba. 43. Yeah. Esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi. Wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazarus phuma. Lazarus come out. Jesus. Hey, come on. Lazarus come out. The name of Jesus. House of prayer come out. Yes, Lord. Come out. Yes, Jesus. Somebody say my marriage come out. My marriage come out. My children come out. My children come My out. blessings come out. My blessings come out. My money come out. My money come out. In the name of In Jesus. the name of Jesus. My career My career come out of the grave. Jesus. My ring, my marriage, my wedding come out. My car come out. Come out. Khuluma ngezwe elikhulu. Wena ukhuluma ngezwe elincane. Oh, Jesus. Omunye uyagula la. Ithi my health come out. My business come out. My contract, my tender come out. Hlalelene ndumbeni. Hlalelene ndumbeni. Ithi my children, bantwana bami, nenzane tavern come out. Memeza ngezwe elikhulu. My family ehleli ku witchcraft come out. Come out. My family enokuyenza imisebenzi yamadlozi. Yekela uJehova njalo unyaka mawuphela bona bayaphahla. Let them come out today. Let them come out. My marriage come out. Yabona laba abahleka
ukuthi ubaba uhambile bahleka useli nabantwana. Sometimes awazi nokuthi uzobafida basomangala because your husband ngimthanda yazi ngimthandelana uJesu akathi dead man come out uthi Lazarus Amen. umazi ngegama Yes, Jesus. nawe ibise ngegama lento ibise ngegama qhubeka mama Waphuma waphuma ofileyo eboshiwe hayi angazi ukuthi uphuma wenze njani uboshiwe. somebody say upho ngibophile namhlanje ubani ongibophile ngiyamlanda wherever they are ngegama likaJesu umlilo uyabalanda izingilosi siyabalanda uqobo liyabalanda ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Madevil worshippers atshontsha imali yakho ayayibuyisa ngegama likaJesu. Abathakathi abatshontsha into zakho bayazibuyisa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sibize ngegama. My Lazarus, come out. Come out. Na ile moto yaphuma. Arababashika. Ekerebosia talamanda. Marababasetele boboshia. Makarabasia. Enderebosaya la babaye. It's coming out. Stand up, Azala. Uyaphuma hawufileyo. iBhayibheli lithi uphuma uboshiwe. Uphuma futhi ugqoke neimpahla zasemathuneni. Khona neimpahla zasemathuneni. Na ingilosi yehla nawo. Begin to pray, begin to pray. Ulanda into zakho sikhulekele. Pray. Pray.